ngiyabuka, solo ngiyabuka, ngibuka tihlabelelo. Solo ngiyahlabelela, ngihlabelela impumelelo ukuthi nasimakadza ngive. Sengike ngakhetha kona kufunda na incwadi yempilo, kepha impilo ayingihambeli mina. Bengiloku ngiyihambela yami impilo, ngihamba tinyanga netindumba tonke, kepha namhlanje selingishonele, ngiva ngathi setinsuku tekugcina. Vele licilongo selitangikhalela, senginconota kona kufuna tihlabelelo. Leti-ke tihlabelelo tempilo yami yekugcina, ngiyawucela bonke labangitsandzako bangakhali kakhulu ngokuba nelikhalo lwabo liyehluleka kubamela nasebakhala bawuncono taguca ngamadvolo bangikhalele. Leti-ke tihlabelelo tempilo. Ngiyakucela kuwe wena sithandwa sami longivako nalapho ukhona khona kungeveli kuyakha inhlitiyo uma ngihamba kulo mhlaba sekufike wona emalanga ekugcina. Leti tihlabelelo tempilo. Kubuhlungu kuyami impilo ukuthi ngawuqala kabanti ngikhulume ngale ndzaba yekusondana kulo mhlaba ngingahambi ndakusho ukuthi emndenini ngileke sibhubha khona asithandzana kube buhlungu kulesibathandzayo. Asibonisane kabanti ngale ndzaba yelithando nina lenibonako. Mina kangiboni kahle mhlambe khona lotangibonisa kabanti ngale ndzaba ngoba phela sesicela kiyo le ndzaba yemkhuleko. Vele tihlabelelo tempilo naleli bhayibheli alisangibonisi okufanele kepha lokho liyangibalela timpilo tebantu ngamunye ngamunye kanti siphilelani kulo mhlaba. Mina vele sengiyakhala ngikhaliswa ngiyo leli hlupheko leti tihlabelelo tempilo siphela ilikhambi lelisha ni ngimbongi lehluleka kuthula sibude poet. Awu kodwa maye mina ngibulawa inkolo kepha ngiyahlupheka. Senginconota kona kufunza nali Bhayibheli lempilo ngiyathemba kusasa kuyangikhanyela. Noma ngingasaboni kahle naloko kubuka sekungihlulile emhlabeni. Sengingangconota kwehlela kulomunye umnyango mhlawumbe uyongipha likhambi lelingcono lempilo. Phela mina vele sengiphila matima kulo mhlaba ngani nalabangiphilisako sebangishiya kulo mhlaba. Sengahanjelwa nanginembeza welisandvo vele labangithandzako sebangishiya ngingedvwana. Sengingcono bela bona kuhlala kiyo lencwadzi yekuphila. Phela selibhayibheli lempilo leli. Mina ngiyimbongi lehluleka kuthula. Sibu the poet, thank you. Hey Thamajitha. Izolo beng izolo benginemajitha. Ngamfonela wangikhathi. Ngakhala bangihleka ningihlekisa bangihleka. Ngamtshela labangitshele kona ngaye bathi bacabana. Ngasala ngibambelele eluthandweni lwami naye noluthando wayekela. Yawa yaphuka inhlitiyo yami tincamu letingakwati kubaleka. Ingakho namhlanje uma ngibona umjolo ngibaleka. Thatha sincamu ngisinikete lomunye ngishiye letinye ngishiyele labanye. Uma kwenteka wena uhamba Shada le mpilo lengiyiphilayo ukuthi bengcono kunangiphansi kwethu khona. Hayi ngoba lithando lifike selingiphelele. Kepha ngoba ngingakhona kuphila ngiphelele wena ungasele. Ngiyakuthanda. Kepha wena uma ungangithandi ngoba le ndzaba ayikho isucala nacala futhi le nkondlo kayisuhaya nakhala ngoba nayo ivusa tinhlungu kumbhali wakhe ngoba nayo ivusa tinhlungu ngetinsizi kumbhali wakhe njengalona luhambile tintfo takhe tihlabe taphukela enhlitweni yakhe uma kwenteka wena uyiva ihaywa yati kahle ayihaywa ngini ihaywa lidloti lemizwa lefile pheceleti inhlitiyo lephukile ithi teke makwenteka nginibona nonke nitanga le ndlela yelithando ngimtshele nijike. Lendvo lendvo yaqala kancane sasibancane kwakusenkulisa saya emabangeni laphasi lapha-ke safunda sagogodza imiphumela sengaphumi siphumelele sasingenabo buphumelele nabuphumulile sasingalali singaphumuli mangoba angafuni siphumule angafuni silale simbali lencane lesachakaza labathile umguphane basibamba ngesandla basifaka ekukhanyeni bathakathi basithiye afike emathiyana sikhulule ongafunga lesi sidvaladvala kanti leli igwalagwala leli igwalagwala nangiphumela ngephandle ekuseni ngibuka sibhakabhaka ngiyasibona sihlomile sihlome ngamagwalagwala leli Ligwalagwala. Leli ligwalagwala. Isikhathi sidla imbuya ngeluthi. Namuhla sifinya ngendololwane. Leli ligwalagwala. Ngikhuluma ngeligwalagwala. Hlubu lomohla umlanga nezulu lezibalo bambeza kuhle bombe. Thatha isibhabha sakho siyadlubutha. Yena. Esandleni aphethe umnguphane. Ngisho inyoni lemnyama mina. Umnguni. Usimelana. Babambene ngethanda. Ngikhona khona. Sonkondlo izinkondlo ngiziphilisa ngazo ngiyaphilisa. Senguye phethe poet. Yebo baba wami, amadoda. Umhlaba uyahlaba ngeke ukhone uma nginaye uNkulunkulu. Bafethu impilo inzima. Lesinye isikhathi uve ngathi usuphelelwa ngemandla, lesinye isikhathi uve ngathi ithemba likho. Uma ungenayo uNkulunkulu ngeke uze ukhone kuphila emhlabeni. Uma ungenayo uNkulunkulu kude loyo kudududa futhi kude loyo pholisa emanxeba akho. Bafethu loNkulunkulu esimkhontayo akusiyena uNkulunkulu nje. UnguNkulunkulu longuye longuye nabo bonke boNkulunkulu. He's the creator wadala izulu nemhlaba. Bafethu loNkulunkulu asimthandzeni sinikete isikhathi naye. Bafethu asimkhonteni nangeliqiniso njengoba naye atigcina thembiso takhe. Ngithi mangibuka mzima mangibuka tinyawo tintsaba lengitenyukile ngibone ukuthi uNkulunkulu kube bangangenaye ngaba ngikho la ngikhona khona. Esinye isikhathi uyuthi if ungathi uyadenyanya utisole kokonke lohlangane nako. Mfethu, vuka umhlaba umanceba nceba. Umhlaba uyahlaba. Kude isikhathi sekulala, vuka utithintsite. Sonke sihlangana netingcinamba. Kude umuntu lophila emhlabeni angahlangani nengcinamba. Bafethu, mthembeni loNkulunkulu lokuphila kwethu. Mthembeni loNkulunkulu longiko konke kithi. Impilo siyaba kamoya. Mawungenayo, mangabe kamoya awuncobi. Kude loyo kunqobela. Angikujikelanga kuhle kwemdali ngithembe bengicela ungithembe noma ngingasathembisi nakungenzeka mina wena angikujikelanga ngasuke ngathenjiswa ngumhlaba nami ngayithola sengithembisa ngase ngithi kuwethemba ngizothembeka engangingakwazi ukuthi umhlaba uzojika nami ngiyithole sengijikeleza kowo lo mhlaba mara wena ngikujikelanga nasebusweni bakho kusobala wena ukazi ukhulu umdlalo ungqabhusha manje noma sengijika bengingakujikela kanjani ngibone ukuthi wena ukazi ukhulu sekumahlandlana ngenza ukuthi kufana nokabi ubudlelwane bethu ngiyavuma kepha bengicela uqole makungenzeka mntwana angijikelanga. Lokubuhlungu laba lesithandana nabo basitshengisa ilithando nawe lelo mthandzako akakutshengisa ilithando uthi uyamthanda kepha akakuthandi ukutshengisa uthando ngendlela yokuthi akutshengise inhlonipho nekwethemba noma uthi uyamthanda akakutshengisa ilithando kahle kahle ngiconze ukuthi na umethemba akakuniki ilithemba ma umthanda akakuniki ilithando ma umbuka njengemuntu akakuboni njengemuntu ngisho mina na umbeka i-first option yena ukubeka i-second option ngiyathi ukuthi wena ungathi kanzi ungu-first option kepha ungu-second option angaconzi kuhlipita lithando kepha lukho lithando kulokweni nobabili. Umkhule oh.